uNkulunkulu akakulonde kubusisi igama uPastor ngechannel yoflick udabo lwamaphupho nake singakusho inamba ayisebenzisa kuphela uma ngomlandelo le channel kodwa futhi uma uyisebenzisa isebenzisa ukungifonela at least from 9:30 ekseni to 6:30 ebusuku. After that you can only call me if sivumelene mina nawe ukuthi wenze njalo. Ungangi-WhatsApp nangebhathi nangephutha. Namhlanje udaba esilibhekayo elikani lokukhanya nokubonga 154 ethi nokubonga nokukhanya nokubonga. Umuntu amen mkhulu ukuchazana uphupa ke isoka lakho likushaya ngezimpama ngilibuza ngenzeni aliphendule. Nake singakusho abantu abahlukene leli phupho lingasho into ezihlukene kodwa ke sibe sesibheka la kunazi izinto ezinhlanu ezingasho leli phupho ngoba ke komunye kodwa siqale la ngokaMathewu 5:39 kepha ke mina ngithi kini ke ningamelani nokubi kodwa ke uma umuntu ekumukule esihlathini sokunene mphendule lesinye akumukule la. Okay asingidlule lapho nake singakusho 1 uma uphupha umuntu wakho noma isithandwa sakho sithatha njengophawu oluhluma lo muntu ekushaya ngoba ke lungasho ukuthi nizokuba nokuthula noxolo ngemuva kwezingxabano ekade zenikhungethe noma ke ezingahle zenikhungathe esikhathini esizayo. 2 uma uphupha futhi umuntu wakho kuwuphawu sithatha njengoluhle empeleni njengolubi uma ekushaya selingabe lusho ukuthi lo muntu angasakuhlambalaze noma akakhulume amazwi angemnandi azokululaza. 3 futhi uma uphupha umuntu wakho kungabe uphawu lobume ekushaya olusho ukuthi isithandwa sakhe asineme ngawe futhi sesithukuthele ngoba mhlawumbe usuqala ukuba nezigwegwe namabatha nokungathembeki. So ungaphupha ke lo muntu futhi ufuna uwenze introspection ubheke ukuthi ngabe usahambisa kahle yini ngoba uma kwenzeka ekushaya lo muntu kungenzeka lapha sekukhomba lo lesidalwa sakhe sesiqala ukucunuka ngendlela osoqala ukusiphatha ngayo. Siyosibona ngathi ushaya lo muntu kanti cha ula kanjalo lesidalwa ngoba wena mhlawumbe sekunamabatha lokungathembi osoqala ukwenza njengamanje noma usuphila ngendlela engamukelekile. Number 4 uma uphupha futhi umuntu wakho nguphawu lobi uma ekushaya olungasho ukuthi lo muntu unolaka nentukuthelo angasayikhiphele kuweke noma ke vele unalo ulaka nentukuthelo avamile ukuthi ehlekhiphela kuwe phela kulabantu abaphi hlezi beshaywa nje yabo empeleni naye abahlezi bathethiswa hlezi bethukwa kuma relationship abo yabo. Azivale ngokuthi ke number 5 uma uphupha umuntu wakho kuphawu olubi kwesinye isikhathi ke uma ekushaya osonje lusho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba kungenzeka wena uthunyelwa ngento eyisilwane ukuthi ke ikuhlasele futhi ke iphazamise ubudlelwano ukuze buzogcina sebune inkinga. Wena ungabona ungathi ushaywa lo muntu kanti cha sekunalesimo sento eyisilwane ezangalesimo salomuntu iloku izenza ngathi lo muntu iloku kushaya emva kwalokho ubudlelwano beni buzoqala manje bube neyinkinga ngoba lento mhlawumbe inesikhwele mayelo kwekushaya ifuna ngathi wena ungaqhela kulomuntu gcina senihlukene bese ke iyakunamathela kahle. So kungaba na kanjalo ke yabo kube lento eyisilwane yayibona. Omunye ungabhekana nephupho elifana nalelo umuntu othola ukuthi lesi sidalwa sakhe usakho wena sikushaywa siyakushaya ngoba siyakukhipha lapha lapho lokuhleli lapha yana uziganisile yabo uziganisile awufuna bese yakushaya manje ukuthi hey wena phuma lapho uziganisile noma uhleli umuntu ongekho right lokho bayakukhuza abantu bakutshela phuma lapho ufuna ukuphuma wena uhleli ngenkani yabo. Siyabonga be blessed. Siweba oyo Jesu siweni phansi ngamadolo siweba oyo Baba siweni phansi ngamadolo
khuleka kuyo Jesu, yebo Baba, siwena ukwazi